No one ever really dies. That is an acronym of NED. I think this acronym has a bearing on what we are going to do today. Today we are going to do a poem titled Kuyosala Izibongo. Okuchaza ukuthi even when heroes go yonder, go to the other side, even when they perish, izibongo zazo yizona ezizosikhumbuza bona. Sanibonani balingani mabhungu namatshitshi. Igama lami nguSpooky N isiZulu. Namhlanje senza umbhalo wobuciko obizwa ngokuthiwa amahlokohloko obhalwe nguDokotela JJ Ithwala no-EJ Mhlanga. Sizokwenza inkondlo osihloko sayo sithi Kuyosala Izibongo. Ake siyifundeke. Sizovula ekhasini lama-67 lapho sithi khona ngesingisi phecelezi page 67 kufundeka ngalolu hlobo Kuyosala Izibongo. Ibinza lokuqala. Wayengathethi manga okandaba ngesikhathi ethi ziyofa izinsizwa kusale izibongo. Kulamathafa ezwe lethu kwake kwaphila izinsizwa ezazigijima mzila munye nezingwenya ezibulalayo. Zibhukuda mfula munye nezingwenya ezibulalayo. Zibanga amaqele namabhubesi abulalayo. Zidwanguza amahlathi nezingwe ezibulalayo. Ibinza lesibili. Ekuhambeni kwami nginqamula izwe lakithi. Ngibona inhlaba imile ngezinyawo ihlobile. Namatshe elele ngezisu elanda ezasendulo. Notshani kukhwele ngezidindi kukhinindelana ezasendulo. Kuyaye kube sengathi ngamehlo ami. Ngibona amaqhawe akithi avunule ngamabheshu. Ezandleni ebambe amahawu, amaqhabanga namaqwa. Ezinyaweni embethe ukushesha okungathi okombani. Esho ingoma yempi esenukelwa yigazi. Edinwe evevezela okweminyovu ngokudlokodlwa ehlweni. Ibinza lesithathu. Ngiwabona ethi shalu shalu eganunwabo. Ngemfungu nonhlanhla kababa. Elwa engakhokhi moya noma seyaphela impi. Elwa ngemimoya ekhathazekile ngoba engagezwanga. Futhi kungekho namunye owathi shwele. Yaphela lapha inkondlo yethu. Ake sichaze sicubungule sihlaziye. Ngaphambi kokuthi sikhulume ngale nkondlo, let us discuss in general terms of what a poem is. Inkondlo yindaba esixoxelwa yona ngumuntu obizwa ngokuthiwa uyimbongi. Imbongi ixoxa indaba yayo ngokusebenzisa imigqa namabinza. Izokhetha iqoke amagama athile ukuze ikwazi ukudlulisa lokho efuna ukukusho. Lawo magama yiwona-ke esizothi uma sichaza incazelo yawo bese akha isithombe sibone ukuthi imbongi ikhuluma ngani. Uma sesibona ukuthi le nkondlo imayelana nalokhu bese sithi lokho okumayelana nayo kungumqondo wenkondlo osobala. Singakhohlwa-ke njengoba imbongi isebenzisa imigqa, kukhona okuningi imbongi ekushiyile engasixoxeli ngakho.
Sekufanele thina ke manje sicabange kodwa singaphumi kakhulu phela kulokho imbongi ekushoyo. We should not paint the town red, because if we do that, then we will be telling our own story, not the story as per the words that were utilized by the poem and or the poet. Ake sibuyele enkondlweni yethu ke. Kuyosala izibongo, umuqa wokuqala wayengathethi manga okandaba. Imbongi ikhethe amagama athi wayengathethi manga ukugqamisa ukuthi ikhuluma ngomuntu wasebukhosini. Kungayingonyama, kungayisilo, kungayinkosi uqobo lwayo, ngoba uma ngabe ibandla noma izinduna noma abantukazana bekhuluma nenkosi yakwaZulu, babe beyibiza ngokuthi ingumlomo ongathethi manga, ukukhombisa ukuthi bayilalele futhi bayavumelana futhi bayawuthatha umyalelo abanikezwa wona yileyo nkosi. Amagama athi ungathethi manga akhombisa inhlonipho, ukuthi amazwi enkosi aliqiniso lodwa ngoba awanawo amanga noma awawona amanga. Imbongi ikhethe amagama athi okandaba. Uka lona otholakala kuleli gama elithi okandaba ugqamisa ukuzalana kwabantu. Le nkosi okukhulunywa ngayo la okuthiwa ibingawakhulumi amanga izalwa undaba. Ubani undaba? Undaba ukhokho wale nkosi okukhulunywa ngayo. Ngokukhumbula kwami, kwakuqalisa inkosi uLuzumane izala uMalandela. uMalandela azale uZulu, uZulu azale uPhunga noMageba, uMageba azale undaba lona okhulunywa ngaye, undaba azale uJama, uJama azale uSenzangakhona, uSenzangakhona azale uSigujana, uDingane, uShaka, uMpande. Ngizocela ukuma lapha ngobukhosi bukaZulu. Ngokukhumbula kwami, lesi sihloko esithi kuyosala izibongo noma lamagama athi kuyosala izibongo ashiwo yimbongi yenkosi uDingane. Inkosi uDingane njengawo onke amakhosi akwaZulu ayenokhokho ongundaba. Umuqa wesibili, ngesikhathi ethi ziyofa izinsizwa kusale izibongo. Imbongi ikhethelela gama elithi izinsizwa ukugqamisa ukuthi kukhulunywa ngomuntu wesilisa osezingeni lokuba aganwe. KwaZulu izinsizwa zaziqoqwa ndawonye. La kuchaza ukuthi young virile men that were born in a certain year were grouped together to form a group of soldiers that will be given a specific name. Lezo nsizwa bezizosetshenziswa empini ekunqobeni izitha zenkosi. Imbongi ikhethe igama elithi izibongo ukugqamisa inkondlo yokutusa, yokuncoma, yokuthopha isilo, ingonyama kumbe inkosi. Imbongi ikhethe isimo sokukhuluma esithi kusale izibongo esichaza ukuthi uma amabutho esesele enkundleni noma esedlulile emhlabeni, kuye kusale inkumbulo ehambisana nobuqhawe balawo mabutho okukhulunywa ngawo. Uqa wesithathu, kulamathafa ezwe lethu kwake kwaphila izinsizwa.
imbongi ikhethe amagama noma igama elithi amathafa ukuchaza indawo eyendlalekile, ukuchaza idlelo. Ngalo mugqa wonkana imbongi igqamisa ukuthi endaweni yakubo kwaZulu kwake kwaba nezinsizwa ezingamaqhawe, umugqa wesine, ezazigijima mzila munye nezingwenya ezibulalayo. Igama elithi umzila lisho indlela. Ngalo mugqa imbongi igqamisa ukuthi ingwenya isilwane esigijima ngokukhululeka emzileni thizeni, endleleni thizeni. Imbongi yakhetha igama elithi ezibulalayo ukugqamisa ukwesabeka, ukugqamisa ubungozi balesi silwane esibizwa ngokuthiwa siyingwenya. Umugqa wesihlanu, zibhukuda mfula munye nezingwenya ezibulalayo. Igama elithi ukubhukuda lichaza ukuhlamba. Ngalo mugqa imbongi igqamisa ukuthi ingwenya iphinde ibuse ngaphakathi emanzini ngoba iyakwazi ukuhlamba. Lo mugqa ugqamisa ubungozi bengwenya phakathi emanzini. Ngakho-ke ngalo mugqa imbongi isitshela ukuthi amabutho noma izinsizwa ezazikhethwa izibuthwe yinkosi zazingamaqhawe ngoba ziyakwazi ukuhlamba emifuleni enezingwenya, ziyakwazi ukugijima ebaleni eligcwele izingwenya. Kwazise phela kudala izingwenya zaziwuvanzi, zaziningi kakhulu. Umugqa wesithupha, zibanga amaqele namabhubesi abulalayo. Igama elikhethiwe elithi amaqele lisho ihlane. Lo mugqa ugqamisa ukuthi zazingekho izinto zokuhamba kudala, ngakho-ke kwakuhanjwa phansi ngonyawo. Izinsizwa lezi ezazibuthwe zaba ngamabutho zazikwazi ukuhamba noma zihlangana namabhubesi kungabi ndaba zalutho. Kube sengathi nazo ziyabusa yize zingekho emakhaya. Ziyabusa kuphi? Emaqeleni. Ziyabusa kuphi? Ehlane. Umugqa wesikhombisa, zidwanguza amahlathi nezingwe ezibulalayo. Ukudwanguzwa igama elikhethiwe elichaza ukuhamba sengathi kawuboni, uhambe sengathi awazi lapho uya khona. Umugqa wonkana ugqamisa ukuthi izinsizwa zazihamba zibhukula phakathi emahlathini ukuze phela zikwazi ukuye kulesizwe esiyohlaselwa ngaleso sikhathi. Ngesiboneke ukuthi ibinza lokuqala lichazani. Lapha imbongi ikhuluma ngombuso kaZulu. Siyibona ijeqeza emuva, ikhumbula amazwi ashiwo ngesikhathi kusabusa inkosi uDingane athi kuyosala izibongo. Sibona imbongi ikhumbula ubungozi izinsizwa ezaziqokwe ukuba zibe ngamabutho ezazibhekana nabo. Imbongi ikhumbula ukuthi ubungozi lobu babukhona yonke indawo. Babukhona ezindleleni okuhanjwa kuzo uma kuyohlaselwa izizwe nezizwana.
lezo zindlela lezo zaziphinde zigijime izingwenya eziyingozi, izingwenya ezingomashayabhuqe. Kodwa izinsizwa ngoba zaseziqokiwe, zaziqoma kona ukuba zihambe lapho kuhambe khona izingwenya. Kwenzeke ukuba zigcine nazo zilwe zabulala kwazingwenya lezo. Imbongi iphinde ikhumbule ukuthi lezo nsizwa kwakufanele futhi zikwazi ukuba zihlambe, zibhukude emifuleni eyayitholakala ukuthi kwayona igcwele izingwenya. Kodwa izinsizwa ziqunge isibindi, zibhukule khona lapho ukuze zikwazi ukuyolwela nokumela izwe noma isizwe sakwaZulu. Imbongi ikhumbula ukuthi akuzona kuphela izingwenya lezi zinsizwa ezazibhekana nazo, kodwa akhona namabhubesi abusayo ehlane, zikhona nezingwe ezibusayo emahlathini. Ngakho-ke imbongi igqamisa ubuqhawe balezi zinsizwa ekukwazini ukumelana nobunzima ukuze zivikele umbuso wakwaZulu. Ibinza lesibili, umugqa wesishiyagalombili. Ekuhambeni kwami nginqamula izwe lakithi. Lo mugqa imbongi igqamisa ukuthi ikhuluma ngayo yona uqobo lwayo ngqo. Itshelwa yisakhi unga egameni elithi nginqamula. Itshelwe nayigama eliphelele elithi lakithi. Ngaphandle kokuthi imbongi ikhuluma ngayo ngqo, siphinde sibone ukuthi imbongi manje isikhuluma ngokwenzeka manje. Ayisajeqezi emuva, ayisakhulumi ngezinto ezikhumbulayo, ikhuluma ngokwenzeka manje. Ake siboneke. Umugqa wesishiyagalolunye uthi, ngibona inhlaba imile ngezinyawo ihlobile. Siyayazi sonke inhlaba. Inhlaba i-alu, umuthi onamakhasi azibhelekeqe ezinameva. Imbongi ithi le nhlaba imile ngezinyawo. Siyayazi inhlaba ukuthi ayiyona umuntu, ayinazo izinyawo. Ngakho-ke la imbongi isebenzise isenza samuntu. Ayimile kuphela le nhlaba, kodwa ihlobile. Ukuhloba phela kuchaza ukuvunula, okuchaza ukuthi le nhlaba inezimbali, okuchaza ukuthi this plant is flowering. Ngale migqa emibili, umugqa ka-8 and 9, imbongi isitshela ukuthi ohambeni lwayo ezweni lakubo ithole ukuthi kuhle, kunezitshalo noma kunemvelo eyenza izwe libe lihle. Umugqa weshumi, namatshe elele ngezisu elanda ezasendulo. Nalapha kulo mugqa imbongi isebenzise isenza samuntu. Itshe aliwona umuntu, ngakho-ke alizukwazi ukulala ngesisu, futhi alizukwazi ukulanda izindaba zasendulo. Angithi ukulanda ukuxoxa. Siyazi-ke ukuthi uma ngabe kuxoxwa ngezasendulo, kuxoxwa ngezakudala. Nangalo mugqa imbongi isachaza ubuhle bezwe lakubo. Umugqa we-11, notshani kukhwele ngezidindi, kukhinindelana ezasendulo. Nesigejane samagama esithi
notshani kukhwele ngezidindi sichaza ukuthi kunotshani obude kakhulu. Igama elithi kukhinindelana lichaza ukuxoxa, okuchaza ukuthi emgqeni weshumi nomugqa weshumi nanye imbongi isebenzise ukuphindaphinda. Igama elithi ukukhinindelana lichaza ukuxoxa, ukuphindaphinda esikhuluma ngakho la. Amagama amabili angefani kodwa abe anencazelo efanayo. Sithola igama elithi elanda negama elithi kukhinindelana achaza ingxoxo womabili. Nakulo mugqa imbongi isebenzise isenza samuntu. Utshani abuyena umuntu angeke bakwazi ukukhwela phezu kwezidindi. Utshani abuyena umuntu angeke bakwazi ukuthi kukhinindelane ezasendulo. Ngalo mugqa ogqamayo ukuthi imbongi igqamisa ituse ubuhle bemvelo ezweni lakubo. Mugqa weshumi nambili. Kuyaye kube sengathi ngamehlo ami. Ngalo mugqa imbongi igqamisa ukuthi iba nombono othize engqondweni bese icabanga ukuthi amehlo ayo ayayikhohlisa. Umugqa weshumi nantathu. Ngibona amaqhawe akithi evunule ngamabheshu. Lowo mbono imbongi ebanawo ibona izinsizwa zona lezo ezaziwa ngamaqhawe zigqoke imvunulo yabesilisa eyakhiwe ngesikhumba senkomo ebizwa ngokuthiwa yibheshu. Umugqa weshumi nane. Ezandleni ebambe amahawu, amaqhabanga namaqwa. Lo mugqa ugqamisa ukuthi lawa maqhawe alungele ukulwela izwe lawo, alungele impi ngoba aphethe izikhali zokulwa empini, aphethe amahawu okuyizihlangu zokuzivikela, aphethe amaqhabanga okuyizinduku ezilolongwe kahle, aphethe namaqwa okuyimikhonto emfushane yenzelwe ukugwaza umuntu oseduze kakhulu naye. Umugqa weshumi nanhlanu. Ezinyaweni embethe ukushesha okungathi okombane. Umugqa ugqamisa ukuthi izinyawo zalawo maqhawe zilula kakhulu, zenzelwe ukugijima, zilungele ukuhlasela. Imbongi yasebenzisa isifaniso esithi okombane okuchaza ukuthi izinyawo zalezi zinsizwa ziyashesha, ziyingozi. Umugqa weshumi nesithupha. Esho ingoma yempi esenukelwa yigazi, okuchaza ukuthi lezi zinsizwa noma lawo maqhawe ahuba amahubo empi. Uma ngabe umuntu esenukelwa yigazi kusho ukuthi uzimisele ukulwa anqobe. Umugqa weshumi nesikhombisa. Edinwe evevezela okweminyovu ngokudlokodlwa ehlweni. Igama elithi edinwe lichaza ukuthukuthela. La siyabona ukuthi lawa maqhawe athukuthele kakhulu ngoba imbongi ithi awadithukuthele kuphela noma awadiniwe kuphela kodwa ayavevezela. Lokho kuchaza ukuthi
asethukuthele ngokwedlulele. Imbongi yasebenzisa isifaniso esithi okweminyovu ochaza ukuthi njengoba ethukuthele enjena nje aselindele ukuntinyelwa ngoba kungathi ahlokoloziwe asukelwe. Lo muntu okuzoliwa naye nguyena oqale kuqala, nguyena onochuku. Ake sigoqe sifinqe ibinza lesibili. Kuleli binza imbongi ikhuluma ngohambo yona eluthathile ezweni lakubo. Yabona izinto ezinhle, yabona inhlaba iyinhle inamacabunga okungathi avunule, yabona amatshe amahle, yabona utshani obude. Imbongi yasebenzisa isimo sokukhuluma okuthiwa isenza samuntu ngoba ibona inhlaba imile ngezinyawo kanti akunjalo. Iphinde yahloba futhi noma yavunula, yabona amatshe elele ngezisu exoxa indaba, yabona utshani bukhwela phezu kwezidindi, kokubili nezidindi kukhinindelana ezasendulo. Lesenza samuntu sigqamisa into eyodwa ukuthi izwe lapho imbongi idabuka khona lihle kakhulu. Izwe lapho imbongi idabuka khona lisabambelele olwazini oludala ngoba noma imvelo ixoxa indaba kodwa ayixoxa indaba yamanje, ixoxa indaba yasendulo. Amehlo embongi ayikhomba okukodwa, ayikhombisa amaqhawe avunule aphelele, alungele ukulwa empini, ahuba amaculo empi, ayaviva, ayazivivinya, ayazilungiselela ukuze akwazi ukuhlasela. Ibinza lesithathu. Umugqa we-18 ngiwabona ethi shalu shalu, okuchaza ukuthi lamaqhawe ayayaluza, ayehla ayenyuka, kwazise phela alindele ukuthi impi iyoqhamuka ngakuliphi icala. Umugqa we-19 egane unwabu ngemfungu nonhlanhla kababa. Amagama athi egane unwabu achaza ukuthukuthela kakhulu, ayisimo sokukhuluma. Amagama athi ngemfunge unonhlanhla kababa achaza ukuthi imbongi njengomuntu wakwaZulu uma ifunga into ethile isebenzisa umafungwase wakubo ngoba lembongi ingeyakaqwabe nje, kusho ukuthi umafungwase noma udade wabo wokuqala wayebizwa ngokuthiwa unonhlanhla. Ukufunga ukuqinisekisa lokho okushoyo ukuthi kuyikho. Umugqa wama-20 elwa engakhokhi moya noma seyaphela impi. Lo mugqa ugqamisa ukuthi lamaqhawe abelwa engaphumuli. Bese imbongi isho into interesting kakhulu ethi noma impi seyaphela. Lapha kuchaza ukuthi lamaqhawe awaphumule. Lapha kuchaza ukuthi labantu imbongi ekhuluma ngabo sebalala ngokomzimba kodwa ngokomphefumulo abaphumule, nanamuhla basalwa. Umugqa wama-21 elwa ngemimoya ekhathazekile ngoba
engagezwanga. Kuyacaca ukuthi ngokomzimba amaqhawe alele aphumulile, ngokomoya amaqhawe awaphumulile ngoba lawo maqhawe awaphathekile kahle emoyeni. Imbongi ithi lawo maqhawe akhathazekile ngoba awagezwanga. Lapha kuyacaca ukuthi imbongi ikhuluma ngomgezisa, okuyinkomo ehlatshwayo yokugeza umuntu noma yokugeza umuzi uma kukhona okuthile okungekuhle okwenzekile. Ngalo mugqa noma ngaleli gama elithi engagezwanga, imbongi iqhamisa ukuthi ekuhlaselweni nasekuhlaseleni kwabantu noma kwezizwe nezizwana bekuchitheka igazi labantu lelo. Ngakho-ke lowo ochithe lelo gazi mhlawumbe bekungakuhle ukuba agezwe, ngoba siyazi sonke ukukhipha umphefumulo womuntu akuyona into elula. Umugqa wama-22 futhi kungekho namunye owathi shwele. Ngalo mugqa imbongi iqhamisa ukuthi akekho noyedwa owathi kulawo maqhawe abehla enyunga, elwela izwe lakubo, ehlangabezana nezilwane eziyingozi kakhulu, ahambe ahlasele kuchitheke igazi. Siyaxolisa. Nxese. Mhlawumbe bekuzothiwa nxese ngoba kwafa abantu abaningi. Mhlawumbe bekuzothiwa nxese ngoba phela manje lo muntu beyinsizwa, kodwa esikhundleni sokuba aganwe akaganwanga, kodwa wahamba wayolwela izwe lakubo. Ayiphilanga impilo okwakufanele ayiphile. Ibinza lesithathu lichaza ukuthi imimoya yamaqhawe iyayaluza. Imimoya yamaqhawe ayinako ukuthula. Imimoya yalawo maqhawe ithukuthele. Imimoya yalawo maqhawe silwa enye impi manje. Ayisalwi impi yokuchitha igazi, kodwa isilwa impi yokuba yona ihlanzwe ukuze isizwe sixolise, ngoba lezi zinsizwa zalisebenzela izwe lazo. Namhlanje sezafa, sekwasala izibongo. Lingano wami nawe mfundi, siyabonga, usale kahle.